Akekho onokuhlakanipha ukodlula yena. Haleluya. Kodwa uma ngabe ubheka ukuhlakanipha kukaDavide, uma ngabe ubheka nencwadi yendumiso. Haleluya. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. UDavide ebengukumkani but ebeyindoda. Ebeyindoda kaThixo, ebeyinceku, haleluya, ebegcotyiwe. Haleluya uDavide, haleluya. But ebenobhathi wakhe, malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ebenobhathi wakhe uDavide and enobhathi wakhe nje, haleluya. Kodwa ngiyamthanda uDavide, ebenendlela yokutsala uThixo ekude kuye ngenxa yezenzo zakhe. Haleluya. Ebenendlela yokubuyisana noThixo uDavide sele sonile. uDavide ebenendlela, haleluya, yokudonsa i-attention kaThixo ingasekho kuye ngenxa yezenzo zakhe. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Haleluya. Davide ebeyindoda, ebeyinceku, ibindoda ibinamandla, ebihambe kakhulu noThixo. Haleluya, indoda ine-history nje. Haleluya, malibonge igama lenkosi. Kodwa uDavide into engiyithanda ngayo inye. Ebethi maya phambi koThixo akhohlwe ukuthi ungukumkani, akhohlwe ukuthi uyinkosi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Lithi iBhayibhile uDavide selonile, kwafika uNathani umprofethi kuye abesemxelela ukuthi wena Davide wonile kuThixo. Lithi iBhayibhile uDavide wakrazula iingubo zakhe wasilahla. Ayi Nkosi enamandla, ngingathi kungaba nabazalwana abazawulahla ipride. Jesus. Yeah. Hallelujah. Lithi iBhayibhile hayi wakrazula iingubo zakhe wakhohlwa ukuthi inkosi. Lithi iBhayibhile walala ezibhuqabhuqa phansi eziqenga ngoba wonele kuThixo. Mawufika kwincwadi yamaHubo umthandazo abeyothandaza uDavide ngesa sikhathi uthi, Baba, ngazalelwa kwangumama oyenzala. Uthi ngazalelwa esonweni, ngazalelwa ebugwenxeni. Athi ngiyazi wena Thixo ukuthi ufuna inyaniso ezintsweni. Ngalo lonke wena Thixo ufuna inyaniso ephelelsile. AwungoThixo ongafihleleka izenzo zami. Ngiza kuwe ke manje Thixo, ngithi ngazalwa kwangumama. Uthi ngihlambe, give me the second chance. Ewe ngonela Thixo, kodwa give me the second chance. Athi ngihlambe ngesophe, ngihlambuluke ngibe mhlophe kunephepha. Aqhubeka athi wawubona uThixo usathulile amethembiso ngoba uyayazi ipurpose kaThixo ngabantu. Athi ndobafundisa abangendawo iindlela zakho. Uyayazi ukuthi uThixo manje usezawujonga ukuthi uThixo uthanda umntu. Haleluya. Athi ngiyobafundisa, ngiyohlala. Athi kwenye into athi ngazise Yehova umendo, athi nginyathelise emendweni wakho. Malibonge igama lenkosi. Jesus. Haleluya. Ukuthi thina sinenkinga kule generation esikuyo. Sifune uba ngabantu abaperfect. Saze sa actor has. We are perfect. Si perfect. Hey, Nkosi yami, Jesus. Hey. Yazi kunomehluko uactor perfect phambi kwakho ma. Ukuze ungangihleki. Kodwa kube nomehluko uactor perfect kuThixo. Into zimbini zohlukile. Jesus. Unga-actor perfect phambi kwabantu. Kodwa ungalenzi lelo phutha lo-actor perfect kuThixo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sihlale sasisakhohlwa ukuthi kuThixo. Nangivumba kaze washayeka. Kodwa into ebengiyithanda ngoDavide ebethi mayeya kuThixo akhohlwe isihlalo akuso, akhohlwe iposition, akhohlwe izinto anazo, akhohlwe ngama. Anayo. Hayiba ngegama lenkosi. Haleluya. Malibe ingathi kungaba nabantu abangakhohlwa ukuthi sebephi nempilo, mabefika kuThixo babe ngabantwana. Ungaba perfect ebusweni babantu. Xa kufika ungabi perfect kuwo. Uthi uPaul, angisakwazi ukuthetha ngezinto zamandla. Hayi Nkosi namandla. Ah Nkosi. Hey. Uthi angisakwazi ukuthetha kakhulu ngezinto. Hayi. Zamandla. UThixo angisebenzise kuzo ezamandla. Ngoba lezo zinto zizokwenza ukuthi abantu mabebheka babheke mna bakhohlwe nguye. Jesus. Ewe kona ndenzela izinto. Into engiyenzayo, eyi ngithetha ngezokuthathana. Hallelujah. Jesus amandla kaJesus. Hey. Akuphose. Hey, haleluya. Mali bangigama lenkosi. Indlela engibiza ngayo Thixo, ngizenza buthathaka. Ndingebuthathaka ukuzamandla. Jesus. Lord. Oh. 2022 ngathi ungatshintsha indlela odumisa ngayo. Nkosi yami. Oh. Yazi masangena entsindisweni nceba. Ngizayithetha. Yazi masangena entsindisweni. Ngizayithetha manje. Haleluya. Thini ngiyeke. Haleluya. Amen. Masangena entsindisweni. Awukawazi umthandazo. To connect kwaba bantu balapha bavuthayo. Uya uzibona uthandaza njengabo. Kubukeke sengathi ulinganisa bona kanti you connect. Kule nto bayivayo. Mabathi nguYehova uThixo, nawuthi nguYehova uThixo. Bathi wena unguThixo ofohlayo, nawuthi uthi wena unguThixo ofohlayo. Hayi ngoba ufuna ubalinganisa, kodwa ufuna uva le nto. Jesus. Ayivayo. Hey. Ungene ungakwazi uthandaza, uthandaze njengabo. Haleluya. Jesus. Mabekhala uthi Thixo ngifuna uzwa le nto ibakhalisayo. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Mangabe usufikile kuye, yena uzokutshintsha ngokwakhe, akwenze ube yile ndlela, ube nendlela yakho yokudumisa uThixo. Wena ngaze umbona kanjani? Mna ngithi nguThixo ovayo. Every time ngiza kuwe ngithi wena unguThixo ovayo, ngoba kunemithandazo yami engakhuleka ngancama ukudla ngayothandaza, kodwa ngiyayibona namhlanje. Haleluya. Ngiyangithi mangiya kuye ngithi wena unguThixo ovayo. Ngiyangithi mangiya kuye ngithi wena unguThixo wabantu bonke, ngoba wandamkela embusweni wakhe ndingafanele. Wathi wena ngifuna wena. Uthobani wathi wena ngabheka semva ngoba ngiyibona ukungcola kwami. Wathi no, ngifuna wena, ngine-purpose ngawe, ngisekuwe ngahlile. Thixo wabantu. Thixo onenceba, ngoba ngambona kule yenza inceba. Ndingenile ngathandaza njengabo bonke, kodwa ngisathandazi njengabo bonke. Nginendlela yami yokuqala umthandazo, nginendlela yokuzi-introduce kuye. Malibonge igama lenkosi. Athi uDavide, umama nobaba bangishiyile, kodwa wena Jehova wangithola. Qhubeka athi ndandimncinci, kodwa ngoku ngimdala, angikaze ngibone ilungisa lishiywa nguJehova. Ngalo lonke mangabe ungumntu olungile. Akungenzi mandla ekulungeni kwakho, noma uzenzile izinto ezinhle azibonwa ngabantu, qhubeka uzenze, awenzeli bantu, wenzela uThixo. Uyazi kwelinye ixesha ungumntu onceda abantu ufuna u-appreciate-wa ngabo ngoba uyabanceda. Thixo yenza ukuthi bangaka-appreciate. Awu kodwa Nkosi. Hey, ungene enkingeni. Hey, bathi. Hey. Jesus, ukhale phambi kwami, fundisa. Ithi ingqondo yakho, laba bantu ke ndabanceda bebengeke bavele na? Haleluya! Mani bangigama lenkosi, uze ube nenzondo kubo, kanti akumele uncedwe ngabo wena.